empheshini ngathi uthandana nomunye ugeli. Loyo geli ngicocele wathatha inamba yendoda. Wathatha inamba yendoda yami. Ugeli wafonela indoda yami. Wathi endodeni yami, "Ye wena ngibhubhe mina nawe washo njalo. Indoda yathi, "Hayi wena." Wathi ugeli, "Yes, idlozi lingibonisile." Indoda yathi, "Okay, asifeze amaphupho." Wathi ugeli, indoda yathi asifeza amaphupho, and then ugeli wathi, "Okay, sangoma." Ekubeni ugeli bekaloku ayisondeza azenza umngani wami, kanti mina angijomane sangoma ngisho lezi zangicaka. Esumngani wami sangicaka vele ngacakeka. So vele after azange nje ngifuna ukujomana nabangani. Ugeli ngisese nama-screenshot. Yes, ugeli wasendela wathi, "Ngikuphuphile, ungaphupha indoda yomuntu wena. Maceda lapho utshele le ndoda, ungatsheli umfazi ngani ukuthi hey ngiphuphe ngitsha nendoda." Wafonela indoda straight. Wathi kule ndoda, "Ya wena ngikuphuphile, idlozi lingikhombisa ukuthi mina namele maceda indoda nayo yathi indoda mosinayo-ke. Indoda yabona phela umuntu oyelo. Indoda yathi, "Yeah, we can do it." Kanti ngizobabhaqa before. And mina ngifisa ngathi kube indoda idlile lapha idle besihambe. Abokobela benu ngiyakutshela. Ugeli weza kami, yezwa. Ugeli weza kami azenza umngani. Ugeli walala nobhuti wami futhi bamenza so abhuti bami boyithu embedeni. Ngiyazikhipha-ke manje kunini ngitholile ngiyashala nangaza ngithi mina nginesinkinga yesifuba and angiphuzi ibrendi. So isifuba sami siyasho, kube ngiphuza ibrendi bengizoyehlisa sengihlelela izindaba. Dala ngitholile from last year. Ugeli walala nabo bhuti bami abayi-2. Omunye ubhuti wami una-19, omunye una-36. Niyabazi laba abamhlophe bengithanda ukubaphosta ku-Facebook. Mangabe intombi zabo zibukele sorry nibukele mani into last year le. Bese kami kuyi-pry kami maceda lapho bamuthi boyithu. Hayi angikhulumi allegedly I was there ekamereni. Ugeli hamba nomngane kuzongathi bekuyisitimela so bebayi-4 badla ngapha batshintshisana ngaye ugeli. Ngiyakutshela kuna-allegedly bengikhona bangathi yabona mos izinto mazenzeka kami ngabheka emnyango mangithi wena maceda lapho ugeli kusho ukuthi bekabafuna bonke. Ufuna ubhuti yenani wafuna neyami. Ugeli maceda lapho-ke amangala mina ukuthi awukade ugeli uyiphatha zonke mina ngimazi aright. Yabona mos sonke sineyimfihlo but le angikhona nje ukuyifihla. Kunini ngithi ngiyangicocela ilokhu engihlela. Ngamfonela ugeli-ke mina uyangazi-ke angikhona ukufihla nginokuthi isipikiri sicumenyana. Ngamfonela ugeli ngathi, "Hawu wena ufunani endodeni yami?" Futhi nathi angithi bekumele vele angifoni but uyazi i-girl code inokulahleka i-girl code. Ngafona mina la ngilahla-ke idlozi lami lokuthula. Kwavela leli likhuluma kakhulu because sometimes ngiyakhuluma sometimes angikhulumi, understand. Ngamfonela ugeli-ke ngathi, "Hawu why wena uWhatsApp indoda?" Ugeli wathi, "It's not how it looks like." Futhi laba bathanda isilumo kodwa izangoma kunini ngikuza. But it's not like that. Ugeli wathi, "No, it's not like that." Wathi nanani. Ngathi mina, "Hawu uze uyitext pho uthi uphuphe ni."
But it's not like that. It's not like that. Ukele. Wena. Since ngithe. Bheka eyelash bengifana nale eyelash lale filter. Ngiyakutshela. Maqeda lapho ke. So, ngimangele kabi mina mabathi ukele ngimina angimazi kodwa ngacala ukumbona lapho mina. Ya, wayenza nobhuti wami khona ubhuti wami bathi ngizosho igama lakhe bathi uLebu. Ya, akuna allegedly walala noLebu noMladu empedeni we-1 bamufashaza boyi-2. Ukele vele ajabulile nasekuseni makavuka. Ayithi